Ake sikhulume ngembangela yesinyama ukuthi njengoba unesinyama engabe ke sidalwa yini engadala ukuthi nje ugcineke wena usuba nesinyama. Kuzomela uyiqaphele ke zonke lezi zinto engizoyizibala ukuze ungayitholi ngelinye ilanga osunesinyama. Ake ngiqale nje ukuphuphuma kwesisu, ukukhipha isisu, ukushonelwa bese kuba ukuthi wena awugezi. Ngaphambi kokuba ngiqhubeke ngicela usifollowe, usubscribe ku YouTube ukuze ungaphuthelwa noma ngabe nini makukhona ivideo engikhuluma ngayo. Kanti ke nokuhamba ulala nawo wonke umuntu ongathandani naye. Ulala nabantu abahlukahlukene, uhamba ucosha imimoya emibi kubona bese leyo moya emibi iphenduke ibe isinyama phezu kwakho, phezu kwempilo yakho. Kanti ke nokusebenzisa umuthi qede ungawukhiphi kuyasidala isinyama nalokho ngoba phela eminye imithi iyadinga ukuhlanzwa. Ihlanzwe ke ngeminye imithi uke wayisebenzisa. Kanti ke nezidala engahlambuliwe nakho lokho kuyenza ukuthi ube nesinyama. Nokusebenzisa isibongo esingafanele kuyasidala isinyama. Ukubelethiswa isilwane kuyasidala isinyama. Ngikhulume kakhulu ke ngesilwane lapha ku YouTube, ungaphuthuma uyozwa kabanzi ngaso isilwane. Nokuphokiswa ke ngemithi emibi nakho kuyalibeka nje ife elimnyama phezu kwempilo yakho. Uma ukuthi khona la ungazange khona usungashaya usubscribe, ungifollow, uthatha inamba ngiyibhalile ungi-inbox ka WhatsApp ukuze sizokhuluma kahle sixoxe ukuthi singakusiza kanjani ngikwazi ukuthi ngikudlulisele kumkhulu ekusize. Ziningi kakhulu izimbangela, ziningi nje noma ngasayiqedanga izimbangela zani zesinyama. Ngi-inbox ucela inamba WhatsApp ukuze ukusiza ukwazi ukukhipha isinyama.